Izitha ke siyahlazeka ukukubona ubambelela noma izinto zikubhedela. Ukukubona ubekezelela izimo edume ngokukhala isiningi nobekuhleka ugcine sayeka. Ukukubona usazama noma impilo sikushaye ngokuphindelela. Ebekade bengalishiyela igama uma behleba bagcina behluleka ungalibala uma bekhuleka. Impela ukukubona uvuka nalapho besithi ngawe kuyaphela. Elakhe igama silibala kusibonelo sokukhuthaza ngokubekezela phela. Ukuthi ungilohlulekayo lokho siyakulibala uma ungayeka ukuzama. Uphenduka isibonelo nobufakazi bokuqala kwisifundo esithi uma sekhona amandla ungayeka ukuzama. Noma sekunjani ibambishiso kweambulance ithi khala ngapha ububheke khona. Ukukhumbula ukuthi impilo kube yayizobalula sasingeke enhlobo zalesikhala bona. Owathula uyashaya ufakazi bokuthi nabaseduze nawe kuyenzeka. Kuyenzeka empilweni kube yibona abakuthwalisa kanzima. Wena ke ukubona usabonga kumdala esikhundleni sokubalisa kuleso simo kufika ukwethuka kubona. Ukukubona usahleka noma impilo ingasakuniki isizathu sokumoyizela. Impela nobe ecabanga ukubukisa ngawe usuyoqala ukubekisa ngobuqhawe obukuwe. Ukukubona usasukuma nangesikhathi sokuphumula nobe kungabaza usuyoqala ukukubabaza la sisembini. Le mibhalo ke ayibe isifundo ukuthi ungalenzi iphutha lokukhala ngaphambi kwezitha zakho. Akuvumi ngithule.